singaqhubeki unkosazane kuphi. Zikhona izinto angime kulezi enhlanu. Khumbulani. Inyanga nenyanga njalo mhla ka5 ngiyobe ngitholakala eEast London. Inyanga nenyanga ngobe ngitholakala njalo eEast London ngomhla ka5 kuyoze kuyoshaya umhla ka10. Inyanga nenyanga ngiyobe ngise East London njalo mhla ka5 kuyoze kushaya umhla ka10. Ababhalisayo bobe bethinta umshayi wezitha kuleyo namba yakhe bayazi. Sifike sibe nomkhovu uMantindane uTikoloshe Yingwe inyoka. Inyoka inezigaba zayo ezinhlanu. Kukhona inyoka enhle, kukhona inyoka embi, khona inyoka engconywana, khona inyoka ejulile, khona umanka number 5 bastard one jikelele. Kanjalo nengwe zihlukane kabili. Kukhona ingwe yokuphumelela, kuphinde kube khona ingwe evikela imizi yabantu, umuzi sikuvusele into ezogada umuzi wakho uvikeleke, iphinde ivikele ngisho bonke abantu abaphila ekhaya ngaphandle kokugcatshwa. Umuzi nje uvikeleke uhlonipheke, siyakha into esibiza ngengwe. Kuphinde kube kabili, kube khona ingwe kuba rich, ingwe nje yokuphumelela. Ayisona isithwalo kodwa ingwe ejulile. Mawuthi dokotela ngifuna ingwe ngichazele kabanzi ngengwe, ngizokuchazela ukuthi masikhuluma ngengwe sikhuluma ngani. Isilwane somhlolo, usomandla, somahashi, ingqondo, ukhiye. Athi ingwe yemabalabala. Oh. Ingwe yemabalabala. Ikhona ingwe kwasigadla senyama safele emazweni. Yini ingwe? Fona ubuze kabanzi ngengwe. Ingwe iyavikela, ingwe iyadonsa. Zihlukane kabili izingwe enginazo. Ngihlushwa amaphoyisa, ngihlushwa yini, ngiyalandelwa. Thatha ingwe ushintshe. Tikoloshe